Sizovula ngesihlabelelo 73 inkosi phama kwebandla. Hymn number 73. Ngiyakholwa kuyise Awonamandla onke Ngiyakholwa kuyise Awonamandla onke Akwamdali wezulu nomhlaba Awungena kumoya Awoyingcwele Ake ngiyakholwa Awonamandla onke Akwamdali wezulu nomhlaba awungena kumoya awuyingcwele anakuyihamenti eyingcwele awuyamanazaretha anobudlelwano abangcwele awuyebase Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi uShembe nobuNazaretha. The topic of this service is Shembe and the Nazarite faith system. Ngicabanga ukuthi ngangineminyaka mhlawumbe ewu14 noma ewu15 I think, ngenkathi ngathi ngilele ngabona incwadi enkulu ebhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. I think I was either 14 or 15 years old when in my sleep, in a dream, I saw a huge book written the Bible of the Nazarites. Ngase ngiyajabula kakhulu ngathi hawu kanti amaNazaretha aseneBhayibheli lawo. And I became extremely excited, saying, wow, even Nazarites have their own Bible. Ngathi ngisajabula kwasekuqhamuka izwi engazi lavelaphi lathi ungajabuli ngoba leli Bhayibheli liyobhalwa nguwe. But while I was so excited, a certain voice which came from nowhere told me not to become so excited because the Bible would be written by me. Ngaso leso sikhathi ngase ngiyaphaphama. At that moment, I woke up from my sleep. Leli iphupho langihlupha kakhulu impilo yami yonke. This particular dream brought serious anxiety throughout my life. Ngoba ngangazi ukuthi ngiyalibhala kanjani iBhayibheli lamaNazaretha. Because I had no idea how I would start writing that Nazarite Bible. Kodwa ngathi sengenza umatric ngase ngiqala ngibhala incwadi ezahlukahlukene. Angithi okokuqala ngaqala ukufunda nje izinto eziningi ngobuNazaretha. Ngangithi mangifika ekuphakameni ngiye kumabhalane uDlomo ngiyohlala kuye bese ngifunda izinto eziningi ngobuNazaretha. But when I was doing matric, I started reading very seriously about what Nazarite faith is all about. And whenever I went to Ekuphakameni, I would go to the secretary, Mr. Dlomo, so that he could teach me more and more about this faith. Ngathi sengiqedile esikoleni ngase ngiqala ngibhala incwadi, sengiyibhala ke manje na ngoShembe lobuNazaretha. But when I finished basic education, I started writing books specifically about Shembe and the Nazarite faith. Ziningi ke izinto engazenza kodwa angizukuzibala la. There are many other things that I did which I will not mention here. Kodwa kwathi ngo-1992 ngathola incwadi eyayiqhamuka kuProfessor uStazen engimemela ku-Interfaith Conference eyayisePretoria. But in 1992, I then received a letter from Professor Oosthuizen inviting me to attend a conference which was to be held in Pretoria. UProfessor uStazen kwakuwumlungu owayebhale iy'ncwadi ey'ningi ngoShembe ubabamkhulu, kodwa engathi uma ngiyifunda ngathola amaphutha amaningi, ngase ngimhlasela ngaze ngimtshela ukuthi lento oyibhale lapha ayilona iqiniso ngoShembe. Professor Oosthuizen had written many books about Shembe, but when I read them, I realized that he had made many, many errors. And I then confronted him, telling him that what he had written was not quite valid. Ngokungibona ukuthi nginolwazi oluningi ngoShembe futhi ngifundile, uProfessor uStazen wayese uyangithanda esengisondeza eduze kwakhe. When he realized that I was so knowledgeable and highly educated, Professor Oosthuizen then decided to get used to me, to invite me so that he could also work with me. Wayesengenza ngiba ingxenye yesymposium eyayibanjalo ngonyaka eWits University, lapho kwakuthi makukhulunywa ngoShembe ebese emema mina ukuthi ngiphendule labo bantu ababesuke bekhulume ngoShembe. He then decided to make me part of an annual symposium that was always held in Pretoria, inviting me to participate and also to answer questions or make comments to people who had spoken about Shembe. Kuleyo symposium kwakuba nodokotela bezenkolo, kube noprofessor bazenkolo ebeqhamuka emhlabeni wonke, ngisho eCanada. That symposium would normally be attended by doctors and professors of religion who would actually attend annually, even as far afield as Canada. Ngangiye nginikezwe ithuba kwanami ngibe nephepha engizolideliver ngoShembe, umprofeti Isaiah Shembe nokuNazaretha. Then I would always be given a chance to deliver a paper on the Prophet Shembe and the Nazareth faith. So ke ngathi ma ngifika kule Interfaith Conference, or before ngifike kule Interfaith Conference, ngayithatha lencwadi ngayisa kubaba inyanga yezulu, ngamtshela ukuthi ngimenywe kule Interfaith Conference, kodwa ngase ngiyamcela ukuthi ngicela ukuthi uma ngifika kule Interfaith Conference ibandla lamaNazaretha ngilikhiphe ukuba libe ngaphansi kwebandla noma kwenkolo yobuKristu. Before I attended the first Interfaith Conference, I actually consulted with His Holiness Shembe III, telling him about this conference, and I also asked for his permission to take the Church of the Nazarites out of Christianity. Wayese uyangibuza ubaba ukuthi ngizokwenzelani lokho. He then wanted to know why I would have to do that. Ngase ngiyamtshela ukuthi uma siba ngaphansi kobuKristu sizoba nenkinga ngoba amaKristu akhuluma ngoJesu, thina sikhuluma ngoShembe. I then told him that if we were to continue operating as part of Christianity, there would be a problem because Christians always talk about Yeshua, whereas we as Nazarites talk about Shembe. Wayese uyangibuza ubaba ukuthi uma siphuma ngaphansi kobuKristu uzothi siyini. He then wanted to know what we would call ourselves if we were to leave Christianity. Ngase ngiyamtshela ngithi ubaba mkhulu kwisihlabelo 208 wathi, "Thabani, thabani, kufika ubuNazaretha." Ngakho ke ubaba mkhulu wasinika inkolo, leli gama lenkolo ukuthi ubuNazaretha. I then told him about hymn number 208, that the prophet composed a song that says we should rejoice because the Nazarite faith had arrived. Wayesethi hayi, kulungile, ngingahamba, kodwa ngabona ukuthi akeneme ngalento engiyikhulumayo. He then allowed me to go, but he wasn't looking very happy about what I was saying. Kodwa kwathi emva kwemasonto 2 ngise gospel ngezwe sekuthiwa uyangibiza, uyangifuna. But after 2 weeks, while I was at gospel, I was told that he wanted to see me. Ngathi mangifika kuye wayese uyangitshela ukuthi lento engimtshele yona ibingasuki kimi, ibisuka kuNkulunkulu. He then told me that what I told him was not just from me, but it was from God Himself. Wathi ubucabanga wena ukuthi umcabango wakho lo, kanti bekukhuluma uNkulunkulu. And then he said, "You thought you were just thinking on your own, but it was God who was actually speaking and thinking through you." Wayesethi uma kuba khona into engiyicabangayo ngize ngizomtshela, uma bekukhuluma uNkulunkulu uyoyazi bese engibusisa. He then told me to always tell him whenever I had an idea, so that I would get his blessing if it really came from God. Wayese unginika imali ke ubaba inyanga yezulu kuba ngihambe ngiyo-attenda le conference ePretoria eyayizinsuku ey'ntathu. His Holiness Shembe III then gave me some money so that I could be able to attend this conference, which would last for 3 days. Ngathi mangifika ngase ngibhalisa ukuthi kukhona inkolo okuthiwa ubuNazaretha. When I arrived, I actually, at registration, I mentioned that there's a religion called Nazarite faith. Kwathi ma kwi-agenda sekufika kimi kwaba nomsindo omkhulu, amaKrestu engibuza ukuthi ngiphumelani kubuKrestu ngoba singabaKrestu, abomdabu bethi angiwona, asiwona amaKrestu, siyinkolo yomdabu. When we actually reached my item on the agenda, many Christians and those who are traditionalists became very chaotic, asking why we wanted to leave Christianity, and others asking why you wanted to leave our traditional religion, because we belonged to either of the two. Ase amaSulumane noma ama-Muslims namaJuda ethi angichaze mina ukuthi kungani ngifuna ukuthi ibandla lamaNazaretha lizimele. Then the Muslims and Jews who were there wanted me to explain why I wanted the Nazareth faith to be independent. Ngase ngiyachaza ngathi asiyona inkolo yomdabu, ngoba inkolo yomdabu njengoba nisho nithi izwi labantu, kanti uShembe yena uthole izwi lezulu, uthole kuNkulunkulu. I then explained that we don't belong to traditional religion, to traditionalists, because as everyone knew at the time, there was something called the voice of the people. But then we knew that Shembe had heard the voice of God, not that of the people. Ngase ngithi kumaKrestu noma sifana ngezinto eziningi, kodwa bona umholi wabo uJesu, thina umholi wethu uShembe. I then said to Christians, even though there were so many similarities between us, but they had a leader called Yeshua, but our leader is called Shembe. Angivumela ama-Muslims ngoba nawo umholi wabo umprofeti Muhammad. Then the Muslims actually supported my idea because they also have a leader called Muhammad. NamaJuda angivumela, angisupporta. And the Jews did the same thing, they supported me. Kwase kuyaphasa ukuthi ubuNazaretha inkolo ezimele. Then the Nazareth faith became independent from that point onwards. Ngase ngiya emsakazweni ngisuka ePretoria ngiyocela islot sokuthi akube nentshumayelo yenkolo kuNazaretha ebizwa ukuthi uShembe nokuNazaretha. After that Pretoria conference, I then went to SABC in order to ask for a slot which would be called Shembe and the Nazareth faith. Njengoba ke nibona amaNazaretha eyinhlangothi eziningi eshumayela akusukela lapho. You may have noticed that there are so many Nazarites from various camps. It actually is a result of that change. Ngo-1993 ubaba inyanga yezulu wangibiza ngisebenza eNewcastle ngiyimanje, ngasuka khona wathumela abafundisi abathathu babeyongilanda, ngasuka ngaya eBuhleni. In 1993, while I was working as a magistrate at Madadeni Township, Shembe III actually sent some people to go and collect me and to take me to Ebuhleni city. Nempela ngithe mangifika kubaba inyanga izulu, wayesengitshela ukuthi akangibizeli lutho, kodwa into ngibizele yona ukuthi angitshele ukuthi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyobuza kimi. Then when I arrived at Ebuhleni, His Holiness Shembe III just told me that there was no other reason why he had called me, but he wanted to tell me that the rise and fall of the Nazareth faith, I would account for it. Akashongo ukuthi ukuwa nokuvuka kwamaNazaretha yena noma uShembe uyokubuza kimi, kodwa wathi uNkulunkulu uyokubuza kimi. In fact, he didn't say that he or Shembe would make me account for the fall or rise of Nazarite faith, but he said God himself would make me account. Ngicabanga ukuthi lokhu wayekusho ubaba inyanga yezulu ngoba azi ukuthi leli bandla ngelikaNkulunkulu menzi wezulu nomhlaba ogama lakhe nguJehova. I think the reason why he said that is because he knew very well that this congregation or this faith or this church belongs to God, the creator of heaven and earth. Sengikhulume kaningi ke ukuthi kwafika ingilosi kimi ngo2006, kodwa ngo January 2010 yayisifika ithi ithunywa nguShembe ubaba ilanga ukuthi mangiphume ebuhleni ngimakhele ibandla elizofundisa ukuthi uNkulunkulu onguJehova udunyiswa kanjani. On several occasions, I've explained that the angel arrived and we saw her. But then again in 2010, she arrived again, giving us a message from His Holiness Shembe II, telling us that he said we should create his house or his church. Kubalulekile lokhu kumaNazaretha nakubantu bonke ukuthi lento eyayikhulunywa uShembe engitshela ukuthi angifundise abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. It's very important for everyone to understand that when Shembe II arrived, he instructed me specifically to teach the world how God is to be worshipped. Ngake ngachaza ukuthi ngenkathi ke sengigcotshwa ngoMarch, kulapho engachaziselwa khona ukuthi ethi ubaba ilanga uyabonga konke engikwenzele uShembe empilweni yami yonke, kodwa manje i-concentration yami izoba ngokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, lokho ngikuthathe ezimfundisweni zomprofeti. I once explained how, when I was formally anointed by the angel, how I was given the instruction to go and teach the world how God is to be worshipped. Noma ingilosi yafika ngoJanuary, kodwa angizange ngaphuma ebuhleni ngoba njengoba ngiye ngichaze ngaze ngaphuma ngoSeptember. Even though the angel arrived here in January, but I didn't really leave the Ebuhleni church. I actually came out only in October. Kodwa ngo-August ngayo u-2010 ingilosi yafika futhi ngisesebuhleni, yafika yaguqa phambi kwami, yangitshela ukuthi ithunywe amakhosi amathathu asekuphakameni, okungubaba mkhulu, ubaba ilanga nenyanga yezulu. But then while I was still at Ekuphakameni, Still at ebuhleni. Ebuhleni, sorry. But while I was still at Ebuhleni in August 2010. In August 2010, the angel came again and knelt before me, telling me that she had been sent by three kings of Ekuphakameni, Three leaders. Three leaders of Ekuphakameni, Prophet Isaiah Shembe, Shembe the second, and Shembe the third. Ithi-ke ingilosi laba abaholi abathathu noma amakhosi amathathu bathe angizokutshela ukuthi ibandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni. The angel told me that these three leaders of the church Wanted here to tell me that the Church of Nazarites would become a laughing stock in the world. Wayesethi bamthume ukuthi ezongitshela ukuthi sebethembe mina ukuthi ngikwazi ukuthi leli bandla ngilikhiphe noma ngilivikele kuleli hlazo elizokwehlela lona. She then explained that they said they would only rely on my ability to actually protect the dignity of this church. Yayisithi ingilosi nami mfowethu ngethembele kuwe ungangidumazi ube nesibindi. Then the angel said, "Even I, my brother, can only trust you. Please don't disappoint me. Just be brave." Ngaleso sikhathi yayisavame ukuthi uma ekhuluma nami ithi mfowethu. At that time, she used to call me her brother whenever she talked with me. Angizange ngazi ukuthi uma kuthiwa ibandla lamaNazaretha lizoba sehlazweni lokho kuchaza ukuthini ngoba ayizange nawe yangichazela okunye ngaphandle kwalokho engikukhulumayo. I never understood what that implied because when she came, she never explained what it meant that there would be a scandal around the Church of Nazareth. Emva kwalokho ke njengoba ngichaza njengoba ngike ngisho ukuthi ngaphuma ngoSeptember 2010 kodwa ziningi izinto ezenzeka kuleli bandla engangiye ngicabange ukuthi zingamahlazo futhi ezazivele zingamahlazo. As I always explain that I only left that church only in 2010, in September 2010. I was already aware that there were many scandalous things that were happening within the church. Kwaba nembango yobuholi bomndeni wakwaShembe okugcine njengamanje kunabaholi abawu5 abanamabandla awo. Terrible contestations came up with five leaders of the Shembe family trying to take this position. Kulobo kuleyo mbango kwagcina kusiwana enkantolo kwatholakala ama iy'nkulungwane zamaNazaretha zigcwele istradi eDurban zifake ingubo emhlophe. Such contestations ended up in courts, and one would see thousands of Nazarites wearing white garments walking in the streets of Durban. Lokho kwakuyihlazo ngokwanele engangicabanga ukuthi mhlawumbe ingilosi yayikhuluma ngakho ukuthi ihlazo elizokwenzeka. In my understanding, I thought that was scandalous enough, and I thought that is what the angel was referring to. Kodwa kwakuyihlazo engeke ngikwazi ukuthi mina ngilivimbe. But it was something that I could not even prevent. Ebandleni lasebuhleni walahleka kakhulu umthetho kaNkulunkulu. At Ebuhleni, the law of God is not really being observed. Njengamanje nanjena angazi noma ngathi ibandla lamaNazaretha likhona noma linte enjani mase kuza endabeni kaNkulunkulu. Even now, I'm not sure if I would really say that the Church of God or the Church of Nazarites still exists according to God Himself. Njengoba ngishilo nginikwe ezulwini amandla noma ilungelo lokuthi ngiyilungise lento yobuNazaretha. As I've said before, I've been authorized by heaven to rectify this matter which concerns Nazarites. Njengoba ngisho ngithi ingilosi ngoAugust yafike yathi kubekwe kimi ukuthi leli bandla ngilivikele kuleli hlazo elingase lilehlele. And as I've said, the angel came in August 2010 and actually told me that the rise or fall of this church would be put on my shoulders. I would then account for it. Ngakho ke nginelungelo lokuthi ngiqondise indaba yaleli bandla ngoba okokuqala ngatshelwa ukuthi leli bandla ngifundisa abantu ukuthi lingaphansi kwaNkulunkulu onguJehova nokuthi ngifundise abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. I therefore have a right and authority to actually rectify whatever is wrong about this church because I was clearly mandated to teach the people. How God Yahweh is to be worshipped. Lapha ngikhuluma ngobuNazaretha njengenkolo, angikhulumi ngamabandla obuNazaretha asehlukene kasihlanu. Here I'm referring to Nazarites as a faith system, not as these many, many factions of Nazarites, which are now divided into five. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wathi ungabi nabo abanye onkulunkulu ngaphandle kwami. We know that God said, "Thou shalt not have other gods but me." Siyazi ukuthi uNkulunkulu wathi uyena yedwa uNkulunkulu, akakho futhi omunye. And we know that God said He is the only God and there is no other one. Siyazi ukuthi uShembe wathi uNkulunkulu nguyena yedwa umsindisi. And we know that Shembe said God is the only Savior. Siyazi ukuthi esihlabeleleni 10 uShembe wathi umuzi wamaNazaretha lapha siyakhona uphethwe uNkulunkulu kuphela. And we know that in hymn number 10, Shembe said, "The city of God where we are bound for is only ruled by God, the Almighty God." Kodwa manje amaNazaretha senomunye uNkulunkulu. But now most Nazarites have another God, Lo uNkulunkulu kuthiwa uNyazi. And that God is called Unyazi. Angazi ukuthi lo uNkulunkulu owunyazi uNkulunkulu wesingaki kuleli bandla lamaNazaretha. I don't know whether this God is the second or third or fifth God. I don't know what is happening within this Church of Nazarites. Ngoba ibandla lamaNazaretha ibandla likaJehova. Because the Church of Nazarites belongs solely to God, Yahweh, Ngelokomdali wezulu nomhlaba. The creator of heaven and earth. Njengoba ngishilo, ubaba uJehova wathi singabanaba abanye uNkulunkulu. As I've said, Yahweh said we should not worship other gods. Angazi ke noma unyazi lungomunye uNkulunkulu noma lona liuJehova. Then I don't know whether Unyazi, the lightning, is another god or he is Yahweh himself. Ngoba umprofeti akakaze ebe uNkulunkulu. Because the prophet himself was never called God. Wayisholo yena ukuthi uyinceku kaNkulunkulu. He himself declared that he was God's servant. Ubaba ilanga akakaze eshithi uNkulunkulu, akakaze esho even ukuthi umholi waleli bandla. His Holiness Shembe II never said that he was God, even he didn't even claim to be the leader of this church. Wathi umfundisi waleli bandla ubaba mkhulu. He said the only priest of this church is the prophet Isaiah Shembe. Ubaba inyanga yezulu akakaze ethi ubaba othi uNkulunkulu, nothingo alikaze lithi luNkulunkulu, njengoba bengifundela lokho ngesabatha eledlule. Even His Holiness Shembe III never claimed to be God, and even the one who came after him never claimed to be God. Manje kodwa sekunomuntu lapha ebandleni lamaNazaretha othi uNkulunkulu. But now there's a human being here within the Church of Nazarites who is claiming to be God. Nawe futhi uyabona ukuthi uNkulunkulu. And we can even see that really he is a God. Kodwa uma uyibuza ukuthi lo muntu othi uNkulunkulu wazini ngokukholwa, akazi lutho. But then if you ask yourself what this person knows about our faith, actually he knows nothing. Umfana nje ofike lapha engazi lutho ngokukholwa, engakwazi ngisho ukufunda ihlabelelo, engakwazi ngisho ukuthandaza. He's just a boy who just arrived here knowing nothing about our faith, not even to read our hymns and even praying. He just didn't know all these things. Kodwa namhlanje na amaNazaretha athi uNkulunkulu. But today these Nazarites claim that he is a God. Ukhuluma kanye kuthiwa amen, uyingcwele, bika amazwi amabili ukuthi amen, uyingcwele, into engakazi yenzeke kubaholi bonke bamaNazaretha. Just after saying a few words, you will hear the whole crowd crying, "Amen, he is holy, Amen, he is holy." And this is something that has never happened before. Kuyacaca ukuthi uNkulunkulu. It's quite clear that he is a God himself. Kodwa ungomunye uNkulunkulu. But he is just another God. Kufanele ke amaNazaretha asitshele ukuthi lo uNkulunkulu ongomnye uNkulunkulu indawo yakhe kuleli bandla lamaNazaretha iphi. So Nazareth should just tell us where the position of this God, who is just another God, is within this church. Ukubona ukuthi lo ngempela lo uNkulunkulu ungomunye uNkulunkulu ubona indlela amaNazaretha asebuhleni ayiphatha ngayo. Just by looking at how Nazarites of Ebuhleni behave or conduct themselves, you can see that this is really another God. Lo munye uNkulunkulu ukakwezangoma. This other God is actually flanked by diviners. Lo munye uNkulunkulu akawazi nje umthetho wokukholwa, izinto ezenzeka ebuhleni ziyesabisa. This other God doesn't even know anything about our faith system. What is happening at Ebuhleni is quite scary. Manje ke kodwa lo uNkulunkulu sekuyena uNkulunkulu okhona la ebuhleni njengoba njena egcine ethena amaNazaretha akangayi esabathweni ungekho umuntu olokhu kwavalwa oza esabathweni ngesabatha. Now it is quite clear that this is really another God, because since the beginning of lockdown he has instructed all Nazarites not to go to Sabbath services, not to attend Sabbath services at Ebuhleni. Wamzwaphi uNkulunkulu othi angayiwa esontweni? What kind of God is this who says people should not attend Sabbath services? Wamzwaphi uNkulunkulu ohlala nezangoma? Where did you see a God who actually dwells with diviners? Lo nkulunkulu wakhelwa itezi umhlaba wonke. This God is being given mansions throughout the world. Lo nkulunkulu uneyimoto ongazazi ukuthi uzingakanani. He has got so many cars and you can't even count them. Kodwa abalandeli bakhe abanayo ngisho i-toilet. But his own followers have not even a toilet. Bahlangana bebezi ama-thousands ngisho emzini owasebuhleni amaNazaretha akanawo ngisho ama-toilet kodwa into ayenza akhela lo nkulunkulu iy'tezi. They meet at the city of Ebuhleni in thousands, but they don't even have a toilet, but yet they are busy building mansions for this demigod. Manje-ke amanye amaNazaretha ayezame ngaphambi kwalokho akhona amaNazaretha asebuhleni ayaye engishayele ingcingo noma engenzele uWhatsApp engibikela iy'nkinga zabo abanazo. There are Nazarites who actually affiliate to Ebuhleni who make phone calls to me, actually reporting their own problems. Abanye babefike khona lesontweni. Some of them even arrived here in church. Bafike bekhulume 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 bese bethi cela ukuba usicelele kuNkulunkulu unyazi ukuthi lolu sizi lwethu lusuke kithi. And after speaking to me about their troubles, they then asked me to pray to their God, Unyazi, or the lightning, so that their troubles would just leave them once and for all. Ngiye ngingasho lutho ngoba ngiye ngibone ukuthi lento isisemzweni yabo bayifundisiwe. Normally, I just say nothing to them because I know that this belief has been ingrained within their genes. They have been taught it. Angikaze empilweni yami ngiyinzalo kuNazaretha ngizwe umuntu ethi ubaba ilanga uNkulunkulu ethi ubongibikela uNkulunkulu ilanga noma ubongibikela uNkulunkulu inyanga izulu noma ubongibikele uNkulunkulu uthini. I was born a Nazarite, but I've never heard people saying that Shembe the second or Shembe the third or the one who came after him is God, asking that these gods should now grant their requests. I've never heard this. Into engiyaziyo mina njengomNazaretha ukuthi amaNazaretha athi ungicelele kuNkulunkulu kaShembe. But what I do know is that most Nazarites say you should ask this for me on behalf of Shembe. No, uNkulunkulu kaShembe. Yeah, from the God of Shembe. But namhlanje namaNazaretha akakhulumi ngoNkulunkulu kaShembe. In fact, uShembe use out kumaNazaretha manje. Akasame akasabizwa nokubizwa. But today Nazarites are not even speaking about the God of Shembe. In fact, Shembe's name has been removed today. It is not even mentioned. UJehova akasabizwa. Even Yahweh's name is not even mentioned. Namhlanje nakhulunywa ngoNkulunkulu uNyazi, ngisho bethandaza bathandaza uNkulunkulu uNyazi. Today they speak about their demigod Unyazi, and even when they pray to this demigod Unyazi. Ngakho ke uma ngingathula kwenzeka lento ebandleni labaNazaretha, ngobe angwenzi umsebenzi engiwuthunyiwe. Therefore, if I would just keep quiet while all these terrible things are happening within the Church of Nazarites, I would have actually abandoned my own duty. Uthi uJesu, hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Yeshua actually says we should be as clever or wise as doves and meek. And in fact, we should be as wise as snakes and be meek as doves. Uthi ningakuthathi ubungcwele benu nikuphonsele izinja. And he says, "Don't throw your holiness to the dogs." Ningakuthathi ubungcwele benu nikuphonsele izingulube, ngoba ingulube ayikwazi ukungcwele. Don't throw your pearls to pigs, because they don't they know anything about sacredness or holiness. AmaNazaretha namhlanje athathe ubungcwele abo akuphonsela izinja. Contemporary Nazarites have taken their holiness and thrown it to the dogs. AmaNazaretha namhlanje akazi ukuthi ubungcwele yini. Contemporary Nazarites don't even understand the notion of holiness. Isibonelo salokho ukuthi behlale nezangoma, bebe abafundisi abayizangoma, bebhajadiswe izangoma, kwenzeke yonke into oyibona yenzeka lapha ebuhleni engahlangene nalobo buNazaretha. One example is that they actually stay with diviners, and they even have diviners who are now their priests. And all these things which are happening are not supposed to be happening, and they didn't happen at Ebuhleni. Lento eyenzeka ebuhleni iyasilimaza thina esithunywe ukuthi sishumayele ngobuNazaretha, sishumayele ngokuthi abantu abadumise uJehova. What is happening at Ebuhleni is really tarnishing our image and our name as Nazarites, because we've been sent to preach the truth about worshipping. Ngoba ngaso lo sonke lesikhathi abaholi baleli bandla bebesifundisa ngoJehova. Because all along our leaders within this church have been teaching us about Yahweh. Abakaze besho bona ukuthi bawuNkulunkulu. And they never claimed to be the demigods. Namhlanje na kodwa sekuqhamuka umfana nje ongazilutho, kuthiwa uNkulunkulu. But today there's a young lad who just appears out of nowhere who is claiming to be a god. Now ngoba amaNazaretha asebuhleni maningi, abantu kufanele beyikholwe lento ukuthi amaNazaretha asuvele esukela umuntu nje ethi awu uNkulunkulu. Just because there are so many Nazarites within Ebuhleni, then it is actually believed that everyone should just accept whatever they are saying, saying that a human being is a god. Ngaleyo ndlela kulimaza le lemfundiso yethu ngobuNazaretha, ngoba sibancane ukuthi okuseqinisweni uNkulunkulu kuleli bandla munye, uJehova. Therefore, our doctrine as a minority within this church is being undermined because we are busy teaching that there's only one God, Yahweh. Manje la ke, njengoba ngisho ngithi umuntu oyiNazaretha ngempela, uma ethi uNyazi uNkulunkulu, usuke ecabanga ukuthini? So I'm really asking, why would a true Nazarite say that Unyazi or the lightning is a god? Yini eyenza ubone ukuthi uNyazi lungcono kunobaba mkhulu, uNyazi lungcono kunelanga, uNyazi lungcono kunenyanga yezulu? Yini eyenziwe uNyazi engaze lenze ukuthi uthi linguNkulunkulu? Ngoba unya What has this Unyazi, this god, this demigod done, which is much better than what earlier leaders did, like the prophet, the Shembe the second, and Shembe the third? What has he really done? Ngoba ngisho unyazi ungalibeka phakathi kwabantu uthi alichaze ngenkolo, akho nto elingayichaza ngayo. Because even if you were grant this Unyazi an opportunity to explain about this faith system, he would not say a word about it. Ngisho ungaqhamuka abalukhuza amaphepha ethi ake chaze ukuthi uNkulunkulu ngani, ngavele ivalele endlini. Even if the media reporters would visit him and ask him to explain what this faith is all about, he would simply hide within his house. Ngisho engahlangana namaNazaretha azinkulungwane ethi uyashumayela, akakwazi ukuchaza ukuthi akakwazi ukubafundisa ngenkolo yobuNazaretha. Even if he would be given a chance to actually preach to thousands of Nazarites, but he could not even explain even a thing about the faith of Nazarites. Into ozawezwa amaNazaretha eyisho nje ukuthi usukumise umuntu, ungazi ukuthi lowo muntu osukumile babone ngani ukuthi usukumiswe uyena, ngoba akazange wamthinta ngisho ukumthinta. But you would hear people actually boasting that he has actually healed a person who could not walk. But then one would just wonder how they knew it, because he didn't even touch him perhaps. Uma kuke waphila umuntu njena kuphakathi kwamaNazaretha, lowo muntu lowo uphiliswe unyazi. Among Nazarites, if somebody has been healed of any sickness, then there's a claim that Unyazi has done that. Ngithi ke ingilosi yake yangifundela incwadi yeZenzo 12 verse 21 kuya 23, lapho khona uHerodi owenza njengonyazi wakhuluma, abalandeli bakhe basebethi uNkulunkulu. One day, the angel once read a passage from the Bible, from the book of Acts, 12, chapter 10, 12, verse 21 verses to 21 to 23, where Herod was addressing the people and they claimed that he was a god. Ngokuthi abalandeli bakhe bethi uNkulunkulu, ingilosi yambulala ngaso leso sikhathi uHerodi, wabola ngaso leso sikhathi, wabola waphuma impethu. Just because people were claiming that Herod was a god, then the angel of God smote him instantly and his body became rotten and actually maggots came out of his body. Ngibuza ke kumaNazaretha ukuthi lesi sehlo esenzeka kuHerodi sehluke ngani kulesi senzo esenzeka kuNyazi? I am then asking Nazarites what the difference is between what happened to Herod and what is happening to Unyazi right now. Ngoba nonyazi ngaso sonke isikhathi kuthiwa uNkulunkulu edunyiswe, ekhulume amazwi amabili kuthiwa uyingcwele, ameni, uyingcwele, efaka amabili, uyingcwele, uNkulunkulu impela. Because even Unyazi would say one or two words and then the crowd will cry, "He is holy, he is holy," which actually shows that truly he is a God. Umbuzo wami ukuthi ke wehluke ngani leso senzo esenziwa amaNazaretha kunyazi kuleso senzo esasenziwa abalandeli bakaHerodi owagcina ebulewe ingilosi? Then my question is, what is the difference between what happened during Herod's time and what is happening right now during the time of Unyazi? Lithi iBhayibheli ingilosi yambulala ngoba esikhundleni sokuba udumo elusekuJehova, udumo walusakuye. Now the Bible says the angel killed him or smote him because instead of actually granting the glory to the living God, he actually took it for himself. NamaNazaretha enza njalo, esikhundleni sokuba udumo belethe kuJehova, baletha kunyazi. And that is what exactly our fellow Nazarites are doing. Instead of glorifying God, they are busy glorifying a human being called Unyazi. Ababoni ukuthi lolu nyazi balusesihogweni kanye nabo. They don't even realize that they are driving this leader towards hell and they will go there together with him. Lento ingikhumbuza inkulumo eyayivame ukukhulunywa ubaba iLanga kaNebuchadnezzar, inkosi yaseBabylon. This reminds me about what His Holiness Shembe II once said about the king of Babylon, Nebuchadnezzar. UNebuchadnezzar waye ethumbe abakwa-Israel, wayesebona semkhulu, waba nezitezi. Kuthe ngelinye ilanga wakhuphukela kwesitezi. Wabuka esibhakabhakeni wathi uphi uNkulunkulu? Akekho uNkulunkulu lapha. Ngibona amafu. uNkulunkulu yimi. He was so puffed up with pride because after taking the children of Judah into captivity in Babylon, he then actually went up a staircase and stood on the terrace and looked to the sky and said, "Where is God here? I see no God. I only see clouds. So I am a God." Naye wayeney'tezi njengoba noNyazi luney'tezi nje. He also had beautiful mansions or villas, just as in the case of Unyazi. Ngelinye ilanga wathatha izitsha zikaNkulunkulu zesidlo. And then Waphuza ngaso, wafaka kuzo utshwala, wenza idili lakhe ngezitsha zesidlo. And one day he took the vessels of the God of Israel, vessels which were used for the Holy Communion, and he actually put wine in those vessels and actually had a feast. Leyo nto icishe ifane nalena eyenziwa ebuhleni ukuthi kuthiwa umuntu uwuNkulunkulu kodwa ehlale nezangoma, ebuse nezangoma. Nayo yonke into eyenzeka lapha ebuhleni iyafana nalento eyenziwa uNebuchadnezzar. What happened during Nebuchadnezzar's time is exactly the same as what is happening right now at Ebuhleni, where this leader can actually sit and feast with diviners. Kodwa wathi uNebuchadnezzar esabusa kwasekuqhamuka isandla sithi mene mene tekel ufasir. But while the king who came after him was still reigning and being boastful, then a hand appeared on the wall writing Mene Mene Tekel Upharsin. Usho ukuthi umbuso wakho uNkulunkulu ubeke esandleni wawuthola ungalutho. Which basically means that God had weighed his kingdom or his empire and found it wanting. Angimangali ukuthi ngelinye ilanga lento eyenzeke ebuhleni siyoqhamuka isandla sikaNkulunkulu sithi mene mene tekel ufasir. I'm not surprised that because of what is happening at Ebuhleni right now, one day the hand of God will come and write on the wall and say, Mene Mene Tekel Upharsin. Ngiyafisa ukubatshela laba bantu abathi uNyazi uNkulunkulu ukuthi abasewona amaNazaretha. I wish to clearly tell all those who are claiming that Unyazi is a god that they are no longer Nazarites. They are Nyazist. They have now become Nyazists. Nalo nale no, nalenkolo yoNyazi akusiyona inkolo kuNazaretha. Even this faith system of Unyazi is not the faith system of Nazarites. Kodwa ubunyazism. It should now be called Nyazism Amagama abo asusiwe ebuNazaretheni. Because their names have been blotted out from the Nazarite list. Banenkolo elandela uNyazi okuyinyazism noma ubunyazi. They have a faith system or religion that actually follows the teachings or doctrines of Unyazi, which is now called Nyazism. Ngoba enkolweni yobuNazaretha ayikho into ewunyazi. Because in the faith of Nazarites, nothing should be called Unyazi. There's nothing like that. So laba bantu asebenenkolo ewunya elandela unyazi sebe amagama asekho ebandleni lamaNazaretha. Bacabanga ukuthi ngiyadlala, ngikhuluma into eyiqiniso. So these people who are busy worshipping Unyazi, their names have been erased from the book of Nazarites. They may think that I'm just deceiving them. Njengoba bekuthanda kangaka unyazi njengoNkulunkulu wabo, abalemukele leli gama lokuthi bangamanyazist. Since they love their god Unyazi so much, they should therefore accept this new name, Nyazists. Nalenkolo abayilandelayo yonyazi ukuthi ubunyazi abayilandele ngoba phela unyazi baluthanda. Hayi, abanganceki ngenkolo kaNkulunkulu kodwa bebe benza izinto eziphambene nokaNkulunkulu bese benoNkulunkulu wabo owunyazi. Even their faith system should now be called Nyazism, and they should not even front with our real faith system of Nazarites because it What they are doing has got nothing to do with our own faith system. Akakho umuntu oyiNazaretha ongazi ukuthi sinoNkulunkulu oyedwa, igama lakhe uJehova. Not a single person who is a Nazarite doesn't know that we have one God and his name is Yahweh. Banabo nabaprofeti babo abakhuluma abakhipha abantu kulobu Nazaretha. They also have prophets, their own prophets, who have taken the people out of this Nazarite system. Omkhulu kakhulu umfundisi uSidwekadweka. The greatest one is Reverend Dweka Dweka. Ngakho-ke akungabahluphi, banomfundisi wabo owumprofethi wabo oyiyo yonke into. So they should not even worry themselves. They have their own priest or leader and they have got their own prophet. He is just everything. Isikhathi manje ukuthi amaqiniso emiswe njengoba injalo, ngoba ubuNazaretha lobu ngobukaNkulunkulu. Now the time has come for the truth to be declared right as it is, because this Nazarite faith belongs only to the living God. Asinawuvumela abantu behlubuke uNkulunkulu bese bevika ngegama likaNkulunkulu. We cannot allow anyone to actually abandon our faith, abandon God, and still use the name of God when they are doing other things. Asibaphikisi ukuthi uNyazi luwuNkulunkulu, kodwa lingomunye uNkulunkulu. We are not actually opposing their notion of Unyazi as God, but he is just another God. Alihlangene noNkulunkulu lo oJehova, liyilo uNkulunkulu owathi uJehova ningabi nabo abanye onkulunkulu, yilo uNkulunkulu abamlandelayo. He has nothing to do with our living God, but he is just another God, whom God said, "Thou shalt not have other gods." Ngakho-ke amaNyazist akahlukane nathi, sisikhonze uNkulunkulu oyedwa. Therefore, Nyazists should just leave us alone because we just want to worship one God. Ikhona inkolo yabo ubuNyazi. They do have their own religion, which is Nyazism. Yes, noBuddha unenkolo yabo, iBuddhism. Even the Buddha has a religion called Buddhism. So asibasoli ma benenkolo ewuNyazism noma ewubuNyazi, kodwa into esicasulayo ukuthi bebe amaNyazist kodwa bese bethi bangamaNazaretha. So we are not blaming them for having this other religion called Nyazism, but we can't allow them to actually use the name of our God because they have nothing to do with our own faith system. Ngizokhuluma ngeimfundiso zenkosi iLanga engiyibhale lapha phansi. I will now speak about the doctrine of His Holiness Shembe II, which is written down here. Ngisithathe encwadini ikaMnyandu noma ngingazange ngawabhala ama-page. I actually extracted this doctrine from the book written by Advocate Mnyandu, even though I haven't mentioned pages. Ngiyazi ukuthi abantu basebuhleni iningi labo abayinazo lezi incwadi, ngoba abanye benqatshelwa ngoba kungafunakali ukuthi bazi ukuthi ubaba iLanga ufundiseni ngobuNazaretha. I know that most members of Ebuhleni Church don't have these books because they were actually prohibited from getting them so that they would not even know what His Holiness Shembe II has taught about the Ngoba njengamanje na akukhulunywa ngobaba mkhulu, akukhulunywa ngobaba iLanga, akukhulunywa ngobaba iNyanga izulu, akukhulunywa ngobaba uThingo, kukhulunywa ngoNyazi nje. Because right now there's no mention of the first prophet, Shembe II, Shembe III, and even the one who came after him. They only mention Unyazi. Ngisho ngezikhumbuzo zalaba makhosi kuvele kukhulunywa kanye intwana encane bese kubuyelwa kuNyazi. Even when memorials are held about these leaders, only a few words are said and then the main focus goes back to Unyazi. Ayisakhulunywa manje indaba kaNkulunkulu kaShembe, sikhulunywa ngoNyazi as uNkulunkulu. No one mentions now the God of Shembe, but everyone mentions Unyazi instead of God. Ubaba mayikhuluma ngale ndaba engizoyifunda phansi, ukhuluma ngalesi sihlabelelo kade sihlabelela. Shembe the second, when he speaks about what I will read now, it's actually based on this hymn, hymn 73. Uthi-ke ubaba, ngiyethemba ukuthi niyasizwa lesi sihlabelelo. Ivesi lokuqala lithi, ngiyakholwa kuYise onamandla onke, kumdali wezulu nomhlaba, nakuMoya oyiNgcwele. He says, "I hope that you understand this hymn." The first verse says, "I believe in the Father who is omnipotent, in the Creator of heaven and earth, and in the Holy Spirit." Uthi-ke ubaba, lokho kusho ukuthi uma uze lapha ekuphakameni ubokholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. He says, this implies that if you come to Ekuphakameni, you should believe that God does exist. uNkulunkulu ke okhuluma ngayo ubaba iLanga ukhuluma ngoJehova. His Holiness Shembe II was referring specifically to God Yahweh, hayi kuNyazi. Not uNyazi. Elesibili ivesi likhuluma ngani? Lithi nakuyo ihamente eyingcwele yamaNazaretha. Ihamente ke lisho ibandla, igama lesiXhosa. The second verse speaks about you. It says, "And in the holy congregation of the Nazarites." And there's a word used as ihamente, which is a Xhosa word, which means congregation. Uyaqhubeka ubaba iLanga uthi uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa ungakholwa nguNkulunkulu wamaNazaretha okunguJehova, awuphelele. He goes on and says, if you believe that God exists, but not believing in the Nazarites, but not believing in the God of Nazarites, who is Yahweh, you are not a complete believer. Lesi sihlabelelo siyisivuno senkolo yamaNazaretha. This hymn is a confession of the Nazarite faith. Uyaqhubeka ubaba iLanga uthi kodwa nisazihambela lapha egcekeni, anisibo abantu abangcwele, ningabantu nje abafana nabantu bonke lapha emhlabeni. He goes on and says, but while you are walking around within the premises, you are not saints, you are just ordinary people. Kodwa uma senilapha ethempelini, uma senibuthene phambi kaNkuluNkulu, seningabantu abangcwele. But when you are within the temple, gathered in the presence of God, you are the saints. Ngijwayele ukusho ukuthi lapha ethempelini kusuke siphambi kaNkuluNkulu, ukhona uNkulunkulu lapha, zikhona izingilosi lapha, bakhona bonke abantu basezulwini lapha ethempelini likaNkulunkulu. I often mention here, whenever we come here, we come to the presence of God. There are angels here, there are divine beings, there's everyone from heaven who comes to join us here. Njengoba siyilapha njena singcwele. As we are seated here, we are holy. Uthi-ke ubaba iLanga, njengoba ngasho njalo ngesabatha eledlule, nina niyingubo kaThixo okuthi uma nihlangene ngenhlangakazi, ngamadokodo nangoJulayi, uNkulunkulu ayembathe kathathu unyaka umunye. Just as I proclaimed during the last Sabbath service, you are God's garment, which He puts on three times in one year, whenever you are gathered upon Nhlangakazi Mountain during the festival of booths or shelters and in July. Intaba yasenhlangakazi iba ngoJanuary and amadokodo aba ngoApril. In fact, we go to Nhlangakazi in January and the festival of booths will be in July. NgoJuly kuba umhlangano osekuphakameni. In July, it's a meeting at Ekuphakameni. Ngiyethemba nimuzwa kahle ubaba iLanga ukuthi uma ethi uNkulunkulu usehlobe kathathu unyaka omunye, usho uJanuary osenhlangakazi, uApril okuyinyanga amadokodo, bese kuba uJuly obasekuphakameni. I hope you clearly understand that now we are referring to three gatherings, which January, which is at Ekuphakameni, and at Nhlangakazi, April, and April at inyanga amadokodo, it is the festival of booths or shelters, and July, which is at ekuphakameni. And July, which is held at Ekuphakameni. Le nyanga lena yamadokodo umhlangano wawo awusenziwa ngoba emva kwesikhathi amaNazaretha baqhamuka nemihlangano eminingi ukuthi. Kukhunjulwa ukufika kababamkhulu, into esingayazi ukuthi yaqala kanjani, iqala ubani. Now, the festival of booths or service or shelters is no longer held because so many festivals have emerged, and we don't even understand where exactly they came from. UShembe ke, ubaba iLanga, wayesekhuluma ngobuNazaretha. His Holiness Shembe II then spoke exactly about Nazarite faith. Bengichaza ukuthi anisilo ibandla lomuntu, anisilo ibandla lami, anisilo ibandla labefundisi. I was explaining that you are not a man's church, you are not my church, and you are not a church of priests. Aninamfundisi nina obonwayo njengoNyazi. You do not have a visible priest, just like uNyazi. Umfundisi wenu usezulwini. Your priest is up in heaven. Mina angisiye umfundisi wenu. I am not your priest. Munye umfundisi wenu, uShembe kuphela. You only have one priest, and that is Shembe. Uma ethi ubaba iLanga umfundisi wenu nguShembe kuphela, usho umprofeti, ngoba uShembe igama lomprofeti. When he refers to Shembe, he is actually referring to the prophet because his name is Shembe. Ungasucabange uma ethi ubaba iLanga angisiyena umfundisi wenu, bese kuqhamuka lo mfana lona, ngifuna ukumbiza ngogama ngoba bazosuke becabanga ukuthi uyini, kodwa mina ingane yami, bese ethi uNkulunkulu. Can you imagine when His Holiness Shembe II says he's not even a priest, and then this young lad comes up and says he is a god? Ngithi ke ningaphambukisi ukuhamba kwakhe. Noma nenzani, nibofunda ezincwadini ukuthi uShembe wathini. So I'm saying do not distort his teachings. Whatever you do should be in line with what Shembe taught. Kufanele lokho nikunakisise ukuthi ubaba iLanga wayefundiswa ngoShembe okungubaba mkhulu. You should pay attention to the fact that His Holiness Shembe II was teaching about Shembe the prophet. UbuNazaretha buqala ukufika emhlabeni, kade bafika. The Nazareth faith is not a new phenomenon. It arrived ages ago. NakoMose, nakoJesu, nakubaprofeti kwafika, behluleka. It arrived during the times of Moshe, Yeshua, and the prophets, and they failed. Afike lowo ofikayo abaphe abuphembe njengoShembe nje, bese kuthi labo abalandelayo bahluleke, bangabugcini ubuNazaretha. Whoever arrived at a given moment would resuscitate it, just like in the case of Shembe, and those who would come afterwards would often fail to uphold the Nazarite faith. Njengoba manje sesinoShembe abangonkulunkulu. As we now have many Shembes who claim to be gods. SesinoShembe abayihlanu. We now have five Shembes. Behlulekile ukugcina ubuNazaretha. So they have failed to uphold our Nazarite faith. Into ebalulekile kubo ziyikhundla. What is very important to them is positions. Kodwa ukufundisa abantu ngobuNazaretha njengenkolo, akakho nendaba nakho. But no one even cares about teaching the people about our Nazarite faith as a faith system. No one even cares about that. Usho njalo ke ubaba iLanga ukuthi uthi ma lowo ovuswa ubuNazaretha ethi mayesehambile, abalandelayo bese bezenzela into abayithandayo, bengalandeli ubuNazaretha njengenkolo. And that is what His Holiness Shembe II is referring to. He's saying that whoever comes here to resuscitate our faith system of Nazarites, but after they have left, it then disappears. Njengoba sahlala sichaza, ubuNazaretha kwaqala kuMose, njengoba nobaba iLanga eqala kuMose nje. As we have always explained, our Nazarite faith started with Moshe, even as His Holiness Shembe II has explained. Kunokukhuluma ke lapha okwakhulunywa ubaba iLanga, abantu ababehumushe wrongly. Ngiyafisa futhi ukuthi ngiqhubeke nakho ukuthi ubaba iLanga uthini la. There's something that His Holiness Shembe II said, but which is now being interpreted out of context, and I need to clarify that here. Ngesabatha eledlule ngakhuluma kancane ngizama ukunikhumbuza ukuthi uNkulunkulu lo esibuthene ngaye menzeni abe uNkulunkulu wenu. Last Sabbath, I spoke briefly, trying to remind you that you should make the God about whom we are gathered here your God. Uma uNkulunkulu engesiye uNkulunkulu wabantu akasizi lutho. If God is not the God of the people, he is just useless. Selokhu kwadabuka umhlaba uNkulunkulu khona. Since the beginning of time, God has always been there. Noma uShembe engakafiki kulomhlaba uNkulunkulu wayekhona. Even before Shembe arrived here, God was always in existence, kodwa engasizi ngalutho. But not helping in any way. uNkulunkulu omuhle ngohamba nabantu. A good God is the one who journeys with the people. uNkulunkulu omuhle yilowo enikwazi ukuzibika kuye. A good God is the one you can confide with. Ngenkathi ke ethi ubaba ilanga uNkulunkulu omuhle ngohamba nabantu basebethi amaNazaretha hayi ubaba wayezisho yena ukuthi njengoba ehamba nabantu uNkulunkulu. So when His Holiness Shembe II said a good God is the one who journeys with the people, now everyone is claiming that he actually meant that he himself was God. Uyaqhubeka ubaba ilanga uthi uShembe engakafiki kulelizwe kwakungaziwa lokho. And then he goes on saying, before Shembe arrived in this land, that was not known. Kwakuthiwa uNkulunkulu wagcina ukukhuluma nabantu ngesikhathi sikaJesu nabapostoli. There was a belief that God last spoke to the people during the times of Yeshua and the apostles. And kwakunjalo impela kwakuyimfundiso leyo yama-missionaries ukuthi uNkulunkulu wagcina ukukhuluma nabantu ngesikhathi sikaJesu namapostoli. Now, in fact, that was the actual teaching of missionaries, that God last spoke to the people during the times of Yeshua and the apostles. Yikho nje abantu babesiphikise masithi sihlala nengilosi ngoba abazi ukuthi ingilosi ihlala kanjani nabantu ikhulume nabantu. That is why they would always oppose the idea that we stay with the angel here, because they cannot understand how an angel can stay or live with human beings. Kodwa ngesikhathi sakwa-Israyeli uNkulunkulu uqobo lakhe wayehlala nabantu ekhulume nabantu. But in the olden days in Israel, God Himself would speak and actually stay with the people. Kepha uthi-ke uShembe kepha selokhu uShembe afika kulomhlaba seniyakwazi ukucela izinto uNkulunkulu aniphe. He then goes on and says, but since the arrival of Shembe here, you can now engage with God through him. Seniyakwazi nokucelela abantwana benu izipho uNkulunkulu abaphe. You can now ask God on behalf of your children, and then God grants such requests. Seniyakwazi nokucelela abantu bakini abasemathuneni izinto ezinhle uNkulunkulu aniphe zona kanjalo nabasemajele. You can now ask God on behalf of your ancestors and those who are confined in prisons, and God responds positively. Ngesabatha eledlule bengikhuluma khona lokho nje kuphela ukuthi ningakhohlwa ukuthi uma uNkulunkulu lo kaShembe engesiye uNkulunkulu wenu ngeke anisize ngalutho. Last Sabbath, that is the only thing I was speaking about. That if the God of Shembe does not become your God, he cannot help you with anything. Lapha ubaba ilanga ukhuluma ngoNkulunkulu kaShembe. Here, His Holiness Shembe II is referring directly to the God of Shembe. Kodwa manje na amaNazaretha sethi uNyazi uNkulunkulu. But now, all of a sudden, Nazarites say Unyazi is a God. Bengiza uthi ke ubaba ilanga bengizama ukuba nginikhumbuze ukuthi uShembe wayeze emhlabeni ukuba abantu baphenduke babe ngabantwana basezulwini bahlale noNkulunkulu uNkulunkulu ahlale nabo nabo bahlale naye. He then goes on and says, I was trying to remind you that Shembe came to make you repent and become heavenly children, so that you may dwell with God and God may dwell with you. Le ntshumayelo engiyifundayo kababa iLanga icacisa kahle ukuthi ubudlelwane bethu noShembe bumi kanjani, ubudlelwane bukaShembe noNkulunkulu bumi kanjani. This sermon, which I've just read now, clarifies how we are related to Shembe the prophet and how he himself is related to God. Hayi lento eyenziwa amaNazaretha o laba bathi amanyazist ukuthi bevele besukele umfana nje bethi uNkulunkulu behlekise ngobuNazaretha. It has nothing to do with what these Nyazists are saying, just referring to a young lad, calling him a god, making our Nazareth faith a laughing stock. Nkosi, Nkosi kubusise, Nkosi kubusise lobo bonasa Nazareth. Ove Nazareth. Oh. Asibonge. Oh, asibheke enkosini. uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu kaShembe, ngibika Nkosi laba bantu bakho Nkosi abeze kule nkonzo. Abanye Nkosi bayilalele ezindaweni eziningi. Ngicela Nkosi ukuba ubaphendule, ubenze beba abantwana bakho, ubenze beba abantwana basezulwini, ubenze Nkosi ukuba bebe abantwana abesaba ukulahla noma ukwephula umthetho wakho. Ngicela Nkosi ukuba ufake inhliziyo kubo yokukholwa kweqiniso. Ngicela uNkulunkulu wasekuphameni ukuba bonke laba abadukisa lenkonzo. Kube nguwena uNkulunkulu wasekuphakameni obhekana nabo. Lapha kuleli bandla Nkosi sekunonkulunkulu abaningi. Sekunonkulunkulu okuthiwa uNyazi. Abantu asebethandaza yena. Kulomuzi wakho Nkosi wasebuhleni sekugcwele izangoma, ayisaziwa indaba yokukholwa kwakho owasifundisa khona. Konke okusifundise khona bakulahlile. Kodwa bazibiza ngamaNazaretha. Ngicela Nkosi ukuba bonke laba asebenoNkulunkulu owunyazi ubesule Nkosi amagama abo encwadini yobuNazaretha befakwe Nkosi encwadini yonyazi befakwe Nkosi enkolweni yobunyazi baba ngamanyazisti bengabayiwa amaNazaretha ngoba bazothuka ubuNazaretha. UbuNazaretha Nkosi njengosifundisa kwakho akunabo uNkulunkulu ababili kodwa kunoNkulunkulu oyedwa. Laba Nkosi sebenza olomfana kuba abe uNkulunkulu bahlanza inkolo yakho bahlanza inkonzo yakho bathuka uNkulunkulu bambukela phansi uJehova. Ngicela Nkosi ukuba labo bese bejoyinela izinto bengazazi ubavule ingqondo ukuthi asikaze sibe noNkulunkulu ababili kodwa sinoNkulunkulu oyedwa ogama lakhe uJehova. Umprofethi owasungula ubuNazaretha kuleli zwe wasifundisa uNkulunkulu oyedwa onguJehova. Naye inkosi akashongo ukuthi uNkulunkulu. Nabaholi inkosi abamlandela abakaze besho bathi uNkulunkulu. Ngicela ke inkosi ukuba leli demoni inkosi elingene kumaNazaretha ulinqobe. AmaNazaretha angamakholwa eqiniso abone ukuthi adukile. Azoyithola esesesihogweni ngalento abayenzayo. Nalomfana Nkosi abone ukuthi lamaNazaretha amsesihogweni. Ngiyacela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi leli bandla Nkosi ulikhuphule. Ulenze Nkosi libe isibonelo sokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani emhlabeni. Usenze Nkosi ukuthi sifundise abantu Nkosi ungasishiyi noma izitha zethu ziziningi kodwa wena Nkosi ube seduze kwethu. Ngicela Nkosi uba ukhumbule abantu bakho Nkosi endaweni ezahlukene amaNazaretha akha ingcwele angamaNazaretha ngampela hhayi amanyazist ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni uwavikele Nkosi kuzo zonke izitha uwavikele uNkulunkulu wasekuphameni nakule coronavirus. Labo Nkosi obakhethile ubavikele. Labo Nkosi abangafuni ukubalandela Nkosi ukuba bekulandele Nkosi abacele koNkulunkulu babo bona asebebakhethile. Ngicela thina ukuba usenze singasuki uNkulunkulu wasifundisa ngaye onguNkulunkulu oyedwa uJehova. Ngelakho Nkosi igama manje phade. Amen.